ukuthi ungangikhumuli ikhona nje into ongangenza yona wena. Enhle kabi. Enhle kabi yani uyingane wena man. Ngifisa ukuthatha kahle kahle. Kodwa manje umuntu engifisa ukumthatha umuntu oyi-step mother sami. Yabo, step mother sami ngifuna ukusithatha. Ngicabangile. Bengeke ngikwazi ukuyenza kanje ngicina sengenza into kanje ngingazange ngicabange. Into futhi ngicabangile lengihlale phansi ngayo ngajula ngayo. Yabo. Uyaphila mama? Ngiyaphila kanjani? Hey ngiyaphila. Hey bafo. Hey. Hayi. Ngabe uyamazi ubhuti? Yebo ngiyamazi ubhuti umntanami. Oh, umntanakho. Yebo. Yabona izinto bozenza ekhaya beze ngifenza mase. Ngani nje mhlawumbe? Yabo nje the way ubuqoka ngayo, the way ubwenza ngazo izinto, ufike uzongivusa, then ngisibuka iTV. Yabo zonke lezo bezithatha ngizihlanganisa ukuthi yazi ngicina sengibe umuntu oba nemizwa yokufila wena. Angithi lokho. Wena bengengene kuwena ekamerweni ulela ubheke phezulu uqoke le takhe encane kuvela amathanga ungathuki nanokuthuka. Manje awusho ubungamuzwa mengene ekamereni lakho ebona amathanga. Bengingumuzwa kodwa phela lokho akusho ukuthi sengaze ngigxume phela bengingazi ukuthi ihlo lakhe No manje into engifisayo mina mangichazela swear but nawe nalento yakho manje sengiphithisa isikhanda yazi ngitshele mina bengilala noyihlo hayi nawe ayakho umuntu ukuthi nganqunu ngaveza amathanga bengiwaveza emzini wami hayi kwakho wena uyingane ufuna ukuthi yonke lento kayihlo yonke lento kona ngiphathe kona yonke lento kayihlo yabo kona la ufuna ukuzolala la manje wena manje bafumisa kanjani ngalo muntu oke wakhipitisa naye senahlukana bekho abanye onabo lo muntu sahlukana naye ngoba